Thangile ibhinqa ngidalwe ngifaka imvubu. Ngoba i-wrong lento eniyenzayo. Yimini ubaba wenu. Oqala lolu khetho lengonyaka ozayo luzoba ngaphezulu ngisho ka-1994. Umlando ozoqopheka kulolu khetho oluzayo. Manje novota kanjani nidakiwe? Novota kanjani nidakiwe? Ngiyanibuza, novota kanjani nidakiwe? Novota kanjani senifile nibambe inkunzi? Ibhinqa mina ngathi ukuthi mina liyayihlonipha, ibhinqa ngathi ukuthi mina lithanda ikhaya, ibhinqa ngathi mina liyaqomisa intombi, leshele ligane. Hayi lamanyalo enwenzayo. Ngiyamtshela manje, ngiyangizwa. Njengoba nizokweyuka nje namhlanje abaningi abokugcina behla namhlanje. Abasuka eGoli. Ngicela nishayela kahle emgwaqweni. Nani imbolini yamatekisi bahlonipheni abantu bami. Nathi ngiyanibona iso lami likhona khona lapho kuleyo radio enidlalayo. Iso lami likhona lapho kuleyo tekisi. Ngiyanibona. Nethoka lami liyanithanda lizonivikela. Njengoba nawe wena mathonga nami ngithanda engivikela. Siyashoda kwansizwa bafana bakithi. Lizwe liyasidinga. Nabo seyesheho besimise kabi. Funa sisukume sibe into eyodwa. Ngani zakwethu sibumbaneni silibuyise izwe lakwaZulu libe into eyodwa. Ngiyacela bafowethu, ngiyacela mabhinqa, ngiyacela. Uyamcela umpoka sekhehlezela amathambo ngoqasa abaqulu isinyoka sakho phela emthini ezingenanyawo. Ngithi ninabele emphakathini uphepho lonto mehlezi kamezi utela abafazi balo umkhaphi betiko labehlezi emloveni bethe akubuza abankosi. Kamina nyaka nezawu nethezeka. Ngiyacela nina bodlambe endle oluthi ludla ihlangu semadabeni. Ngithi ke futhi ngani zakwethu ke mase ngiphetha inkulumo yami. Ngifuna uqonda ngqo udabeni luka baba uNcamalala nendaba ye-MK. Khuluma nge-MK ke manje. Ubaba uNcamalala ngahlangana naye mina kusokola ngonyaka 2003. Waze wangenza ngaba ingxenye yeZuma RDP Educational Trust. Wayiqala ukuhlangana nomuntu onjengami wayeyiDeputy President. Ngithi mina bonke abantu babamba amakhyu beze kuye becela usizo. Wayiqala ukuhlangana nomuntu onjengami ngathi mina ngicela ukukusiza. That was 2003. Wathi hawu ufuna ukungisiza ngani mfana wakithi? Ngathi mina kule educational trust yakho uNcamalala ngicela ukuashabishela abafundi from rural areas to an urban zone. Mabe ungena ema universities mina ngizoba imentor yabo ngibagayide ukuthi ikuphi okuhle ufanele bangakuyeki besuke emakhaya, ikuphi okuhle ufanele bekuzuze emadolobheni. Njengoba izingane eziningi zizikhaba zema university ezinye zazi ayizonke bomama anikwazi lokho. Phenduke ezinye zibo homahosha la. Zonakele ngenxa yokuthatheka, ngenxa yamawiva abizayo, indlala okunye nokunye. Kodwa ezinye sisibabhili simile. Ngathi mina ngifuna ukusiza ngalo msebenzi. Sasebenza kakhulu ukusebenzisana kakhulu noNcamalala. 2008 2007 engena ebomongameli wafika ekhaya kithi. Abanye bayakhumbula kwakukhona umgqumeni nendidane kwazi ukubasha imililo kuleli yazwe lakithi. Kukhona amaqhawe lapho ngangisanda ngene emsakazweni ukhosi. Wafika uNcamalala. Ubaba oyithobile owazi abantu. Khumbula amazwi awasho baba uSezomchunu ethi ayi lenkunzi yakini mina ngiyazi thishana. Uthi kunama holiday amabili ngonyaka athathwayo mabumongameli. Uthi yona akazithathe ngisho elilodwa iholiday kuyithemu yayo as president. Uthi njalo makufika leso sikhathi sika 1 week noma 2 weeks uthi iholiday uthi phase ekadla ibeka amakhu ukuze kuzoshaya uthuwe idatha ihlabe inkobe uthi hayi akasibona isitamile singakakuya umuntu. Uthi ke kunomqulo ongaka mangabe umongameli ephalamende
mawuzothula i-state of the nation ufanele ufunde uyinike isikhathi ufunde ubukeze bese yonke into before you thula i-state of the nation uthi hayi le yakini iyayivele ihlanganise nje i-cabinet yayithi uthini umbona wakho Ntombi uthi insizwa yakithi ithi mina yakhe intuthi asambele ngasebangena ngithi thina siphethe uthi hey xa ngisho iqala indaba ufunda ithi siyazi thina lokubadingana insizwa ke njalo iqhawela njalo nxabalala ngibonga ngiphezi ukuthi ecaleni lami ukwazi ukusukuma azongeseka idingo bese ingekho ngoba engithumile kodwa sasilwela iqiniso ngiyabonga nxabalala ngiyathobeka kakhulu maphuma ephethe uNkulunkulu akulonde futhi bese ngisho ngithi mina isasasa eliqhamuke nokusungulwa kweqembu leMK Mkhonto WeSizwe ngithi cha nxamalala uyakwazi ukudlala ipolitiki kuyakhombisa ukuthi umdala unqondo futhi hawu hayi njengamanje mawuthi uyahosha kona mfiyo ama-membership yakhona ibheke ku 4 million abantu abavisitha iwebsite yakhona ku-MK bangaphezulu ka 10 million. That shows how much people are fed up. It can't be so much excited. They can't be so much excited if all is well in the country. It means there is a problem. There is a challenge in the country that need to be attended with immediate effect. This attitude and arrogance, ANC, abayenzayo, especially this province, that's not about holding up. This ship is out there. This ship. Ship, umsuzo. Ako ba holding it up? Snap party, party. Hey, let's pray, shall we? Hey, ungamalala ke waqhamvumbo leMK. Hawu, ungamalala. Hawu, ungamalala. Uyindoda unesibindi. Uyabathanda futhi abantu. Lokhu ukuthi ke mina ngiyingxenye yeMK akulona iqiniso lelo. Mina ngingxenye yamabhinqa. Mina ngumongameli wamabhinqa. Futhi mangumholi ngikhala ngabaholi bokuthi abanalo iqiniso. Nami ke kufanele ngibe neqiniso ke. Ngenze futhi iqiniso. Izigi zeMK siyayibona futhi siyakujabulela lokho. Futhi okwesibili sikhathele indaba yovumo bamaqembu labantu abangazilutho onke umuntu uyibona ngaba umholi wonke umuntu ubona ukuthi avule iqembu onemali ongenamali babona bangavula amaqembu ezepolitiki angayindawo. That is nonsense. Lokhu okwenzekile mina ngiyakujabulela ngoba bokuqala ukuthi unyakaza uhlaka lakakholo sengalolu hlobo linyakaze ngalo kuyinto enhle ke lokho. Kodwa futhi mina ngimile emaphuzweni ukuthi kuyinto enhle futhi nomlando boqophile as MK leli is a job well done. Hayi abafuna ukujoyina bafowethu bangajoyina ngempela nje baqhubeke bayiphambili. Kuyinto enhle lokho. Mina ke ngithi ukwethulwa kweMK nguzwile njengoba nawo wonke amaqembu ezepolitiki lawo ngikhuluma ngayo ngagxekayo nengakakhulumi nangawo lento izicagogo iphaza shop lezoza kolomncane nobani balopapasi konke lokho siyakuzwa sizokwazi futhi uqinisekisa ukuthi sibalalela bonke kodwa singabezwa okwamanje. Ngithi ke mina mabhinqa nansi MK ifikile nansi mina amaqembu amaningi avulile kodwa ngithi nganza kwethu qhubeka
kunezinto elifuna ukuyenza nenhle niyayazi kodwa savumelana ukuthi siyawuhlangana sibalalele bonke njengamabhinqa ngoba sesikhathela amaqili namaqola sibalalele bonke bese kuba yinina enginikeza iguidance nokuthi cha baba wethu sithi sina namba esingasebenzisana nabo njengenhlangano yamabhinqa ngoba nami ngumholi la nginekhaya mina la I am the president of the Bhinqa Nation. There is a structure esikhona esebhinqa foundation esizokwethulwa emaduzane la kufanele khona isidleke sethu sonke njengamabhinqa sihlangane ndawonye sonke ngiyaniqinisekisa ngiyanathembisa ukuthi we will remain non-politically but we will be the part of the leadership of this country next year's election umnyama kubomvu lokho makufanele sibambisane nanoma iliphi iqembu likhona siyobambisana nalo ngokuvumelana nalo nokuvumelana nani futhi mabhinqa kumnyama kubomvu ngithi ke mina asihlanganeni ngesonto lesibili uJanuwari bese sikhuluma le ndaba ukuthi uwobani nibezwa kangcono bese siqalane esingabezwa sibafaka isichitho sibafaka isinyundo bese labo enithi nibezwa kangcono nezethembiso zabo bese sikwazi ukuthi sisakhe umshado ke nabo oqondileyo ozothatha usibeke ephalamende futhi uzosenza sibe ingxenye yeinqumo zaleliso hayi nje vumbu uthulukusha ukhulukudu hayi kanjalo sibadala manje kufanele sibe neqiniso kanjani wethu kufanele sibe neqiniso nginibuze singasebenzi excitement sibe neqiniso kanza kwethu umiso nomatshana siyofa uma singazange sibe neqiniso akho sokona ngenasici kodwa ngithi sidla amaningi esakeni xamalala ezandleni zakho ziyakhala manje zikhala ngempela ngithi nganza kwethu zulumnyama ndlela zimhlophe ma-Afrika amahle futhi ngithi mangikhuluma ngamabhinqa angikhulumi mina ngabantu bakwaZulu yebo siyimajority sibaningi yes yithi abaholi siphethe kodwa iqiniso limile ngithi mina Northwest ngithi mina Mpumalanga ngithi mina Eastern Cape ngithi mina Free State ngithi mina Limpopo sukuma nonke nibe ngeyindawo ningeseke njengomongameli wenu wamabhinqa wonke umuntu ozazi ukuthi ungubani amabhinqa are underprivileged. They've been oppressed for a very long time. We've been prohibited in a commercial space. Ngisho TV ingoma zethu kayidlalwa osijava baze bacula umculo engenagama nje ngoba bezama khona ukuthi sibe khona njengamabhinqa siphambili kanza kwethu ngisekuyisikhathi ayikhale sekuyisikhathi asisukumeni sibheke phambili siphathele manje izwe